Uyabeka phela umnganami. Upostile and kade agcina ukupost. Awube mozi wamuhle ngathi base sinema nje. La endlini kuhleze nokuthula. Sebahlanga. Kuhleze kubhizi ngohlobo ngubani uthetha naye la efonini? Nokuthula ngubani uthetha naye? Ngubani uthetha naye? Ngangamboni pho mina kho umuntu nje lapha. Uhlala naphi nefoni yami? Yangibona i-private lapha kho umuntu la ngubani uthetha naye? Abangani bami. Wisifoni yami, cela ifoni yami bandla. Cela ifoni yami bhekifu. Hayi nokuthula, andiyifuni lento imisebenzi usayenze yalapha ekhaya. Njengamanje nayiphi imisebenzi engasayenzi konje? Yonke imisebenzi awuyenzi nokuthula. Awuyenzi yonke imisebenzi. Uhleze ndikushiya iholiday usenza lento, usenza yona nangoku. Uncokola nabantu engabazi wenza yonke into. Mina ndakucena ndathi andifuni umuntu axoxa nomuntu engambonile. Ngithandana nawe phela. Nakho izwani. Yini mhlawumbe ngizungumele wazama kalambu nje yini awuhlali ngani phansi ngesithuthini. Yini ke ngakho wena ikahle. Yabona ke uyabona nokuthula ingako nami ndingakushadi. Uyabona abafazi abaphendula amadoda njengawe uyaniphendula wena. Ayikho nje into onilalela kuyo ukunithobele njengendoda yakho. Hey, musungisabisa wena njengoba umgufa nje waqala nini wena ungithembisa umshado ungangishadi njalo uma uneme unothemba uzuthi namhlanje uqumbile usuthi nakuthana ngibekile ring yakho ngibetha phansi ngizokushada noZulu ungishada nini uzongisabisa wena nokuthula ngizokushada uyazi ngisebenzela wena ngishada nini kanti imvula kushiyeza naso kodwa ngendlela ondenza ngayo lapha ngeke ngikwazi ukuyimela lento. Hayi ngomoya wasonto nje phuma ke imbhekifu. Ngiphume kuwe? Uphume kumina. Nokuthula ngcono kanye ndihambe ngiyobona abantu abangcono kunawe. Uzobona abantu abangcono. Nokuthula bakhona abantu abangcono eminyango ndikaphuma mina ndihambe ndiyofuna abantu abangcono. Uzakubani befuna ngishela endlini. Nokuthula awumlaleli indoda yakho. Ufuna ngilambileke nje angaze ngithi ukusini. Angaze ngizopheka yini ozopheka? Ndingathi ngibuya ngisindenzele ikofi. Angaze nami iviyani ngamaviyani sikonsinkwa. Ngaze nami aviyani akhe. Edlisto ngenani. Hayi ndihambe ndiye emazantsi. Hey buya nabhekifa buya. Wena Nokuthula ufuna unilalela la endlini awusanihloniphi vele ndiyazi nanti engizokushada kodwa ngoku into oyenzayo. Ngiyahlonipha kanjani in an empty stomach bhekifa ngihlonipha kanjani? Awungicabangela. Akalutho esiswini. Ngifika uqoqa nefoni lapho busy ngefoni. Ngingobe nginesikhathi sefoni ngalesikhathi ngakalabi sengilabile. Ngibonela ngibona wena ngilabe ngoba wena bahlala belambile la ekhaya. Nokuthula masengathi yashawutana bazothina amakhelwane. Lonke isikhathi sihleze sikhuluma ngento eyodwa. Nokuthula makucace uba thina sobabini sathandana noba sathandana mina ngizokushiya mina. Hey! Zakushiya mina. Izwani. Yadimele lento yakho. Ngilambile njalo mina. Uzosala uziphekele. Ngilambile namhlanje andizubuya. Uzolala laphi? Ndiyolala lapho ndiyolala lapho. Usukanye bayibuya wena. Ndiyolala lapho ndiyolala. Hayibo la matabu ngana lana. Ayaya. Themba lithi. Ish. Ubhekifa madoda. Ukungamgcina ngalo day. Kodwa kuzothiwani ngempela izothiwani ngibhorekile abantu kuphela umsebenzi uthola uhleli ungazi wenzani ubukela inkalo le. Ish. Bayila eroundini igama lami libi nje ayikho into elungayo. Lezi ngane phela zangimosha ngibonisa nomphakathi. Kodwa manje yabe ngiqeda Themba nithi abe ngivala la ngizoshaya ama input ezale kude. Ngithile lengane ngiyithole la ku Facebook ngizwe ukuhamba kanjani. Oh, that good zungimasithela. Oh Nkosi yami, ungisithela wena, ungisithela ungowami. Themba, angabe uzinempilo nje, kodwa useyakhophozela kamashobane. Uyaphila kodwa siphithiphithi sami. Ngiright babe. Ngidlala khona nje inkumbulo nokulangazelela ukulala kulezo ngalo zakho. Yo, yazi nakumina ngala ugijima kwelami ekhanda mntana omuntu. Uyabona? Ish. Nenhliziyo yavele ke manje yavela yashaya ngo slow motion zama ukuprocessa lezi zinto lezi ongitshena zona. Wazokhuluma kamnandi mntana omuntu. Ish. Khuleka yazi mntana omuntu mina kudala ngozuka mfethu. Kudala sithando sami ngozuka ngithola abantu bedlala ngami yabona ogeli bengihetha ngapha nangapha. La ngoba sengithole wena la inhliziyo yami uthola khona ukuphumula.
Oh, balo. Usicela umngane wami wawo. Ayibulele. Hayi lutho mfethu ungalela kanjani mfethu? Mina umuntu ohlezi ecabanga mfethu kuhamba kahle. Umthimbani Themba letha mfethu awangithinta. Inkosi ayiqedwa mfethu vele ume lapho mfethu kusho mina manje ngakancaka mfethu engazothanda mfethu ngizamukeza mjexesha. Ngaka mfethu masufike lapho ufike egcineni mfethu yizona sho mfethu hamba kahle. Uhambe uhamba nje. Umngane wami lona Ukazi wakho amadoda ngiyajabula ukunibona madoda ngithanda uzongibheka umngane wami ngoba ngempela uyathanda nabo ngivuzisa ngempela ukuthi kumude lana phela sekubani phela wazana Themba sho ngibazana namajika phela ngaqhela nawo hayi Themba sesengizamile Ngabe masefike la mesefike inxaka mfethu uqedile into soyenza mfethu ukhipha la sithola ingane bese uzokhipha yabo intuthu asemakhaya mfethu ngiyambona mfethu ukuthi usafocus usabuka endaweni yodwa kamanye abuka indawo zonke izolo sho mfethu sho ngathi yazi thina mfethu ngale ngamakhaya thina sazina mfethu ukuthi mina mfethu yabona mina njengabantu ngabe senginomaqonda nawami ngasazana ungaka mfethu ungaka sinqondana ungaka mfethu asimdala mfana mfethu sengathela lalela mfethu uyofana nini 50 njengamanje yonke indlela Themba netha mfethu akakhathali mfethu tshena manje sengikwenze konke mfethu sengikwenze konke mfethu yabona mfethu Bulala energy yami mfethu uyabona umjikelo somakapa bulala energy yami mfethu yabo nomjikelo engikwazi ukuhlala naye mfethu ngikhuluma into yaphambili nomphikisa le uthi ngeke ngiye phambili kodwa hayi ngijade zona ngingangezi lalela mfethu yabo mina ngizokunikeza lalela siphatho nginikeza mfethu u1 week yezolo leyo lo 1 week mfethu ngizokufakela izingane mfethu siqaqe wena uzothi ungena Thembani senza ukuthi yezolo leyo yeah mina mfethu inganza la round mina ngisayifuna yezolo leyo noma zahlangana zamosha mfethu zamosha ngayiqeda mfethu kodwa nazabe zamosha mase ngishaka ama imports mfethu khona ingane ezodilika isuka le Kapa iza ngezwa lonto leyo ngiyaleka mthatha sisele ingobo ngeke zinqede mfethu ngeke zinqede nezolo ngazobulala wena Themba sho nje ngeke siyenze lokho ngeke siyenze lokho le singakangibulali kusakhuluma ngokufa mfethu yabona noma ngifa mfethu ngifuna into eyodwa mfethu ngatshelwa ngifuna into eyodwa shini lami yezwa sengikwenze konke mfethu sengifuna manje encane mfethu yezwa lonto ngane encane mfethu ezongitshena kahle esathi ngilambile ngifuna ukuthi yezwa lonto le ize la kwaMthembani ivuke la kwaMthembani Thembani mfethu angidlali mfethu angidlali nengane njengoba ngitshena mfethu nginqaka mfethu inkinga ayipheli intombi zambuka zamjeqeza yezwa lonto le inkinga inkinga ziyambondelana ngiyakutshena mfethu intombi zibuka ngapha zamdabuke ngizokwenza njani mfethu zangibuke ngane hayi mina ngiyamselana sho yazi kodwa ngizobona Thembani Yabona lento okudlala nokuphula endlini uyachaphukisa lo. hayi bo Wona sosha. hamba kanjani Kwamba kahle mthiso zomba nje. nazoke mfethu zithini mfethu Indlela endinwe ngayo mnganami. Kade la ugcina mthizini. uhlale phansi mfethu angisakwazi mfethu Mthizo. Phela wena uhlale endlini hamba kanjani? Engathi ndanifuna hamba kanjani? samama nje ukuthi vele sohamba thetha wena Ngifethu ngikaphukile ngiphuma endlini ngikaphukile. ebeke indaba kwenze njani mfethu ngizovele phansi nami le ndaba lo mfethu Yazi njena indlela elenzeka ngayo phaya. zithini Hleli nginqokola nokuthula kahle sixoxe kahle unokuthula ubhizi ngoWhatsApp endlini ngithanda uWhatsApp kade ngamxoxela uWhatsApp wathi kuba mina nikawazi uWhatsApp ndifanele ukuxoxa ngayo ndithi lento leni kwenzisa into zala endlini ungazenzi ndiye esipane ekseni ndibuye endlini akaphekwa kwenziwa nini uxoxa nabanye abantu engabaziyo ndimbona uyahleka ngosixoxa okay nokuthula xa ndithatha ifoni namhlanje utheli phezu kwebed nokuthula usaphele ifoni ngithatha le foni iva ku2
ufuna ukuthula njengendoda nawe wenza njengendoda kubonakala phela Mthizozo wandixelela shayini uyazi ke besanga sokwabeni ungezwa mfethu ngomuntu wesifazane ungezwa ngitshena uhamba uthatha imela phezu kwetafula andimbonanga ke mna ndijonge ngani ingakho njena mfethu ingakho ndinje ndifake kwamna ndikhole indongo endleleni ndavenda zidijela ngayo ndabona uba mandike ndizokucheka la izantsi endiyabonga bafethu ukufika nikhona lapho yazi ndatsho nophile ukufika khona mfethu abantu besifazane bayabulala bayingozi sometimes ngitshele ke mfethu ngicela ukuzibuzela ndasashada lo muntu ohlala naye ngumfazi wakho owanike niyahlalisana bendisafuna umshada bra bendikamshadi mna 10 years sihleli kulo nyaka besivele sibonise neendaba yokuthi kufanele bashade yile nto engicela ukukhuluma nangawo ufika sikhuluma ngalo ndaba le mfethu kwenzakala sure sibhaka yizwa ke manje ungakuphuli nje ulimi ba ungakuphuli ulimi sibuyela kule nto ngintshena yona amacelozi ukuthi yebo le nto okuhlala nomuntu ukuthi ube nomuntu oyedwa hlezi ngintshena nomacelozi uhlala nomuntu oyedwa buka manje benzanani ngizwa lonto leyo wona besingayizwa lonto leyo Mthizozo uyazi ngisabamba abantu mina yangenze mina nawe besimosha ngoba ndazixelela uba fanele uba ndivele ndiqondane kwenzakala ubona uba naye kuphela yile nto enza kanje le nto kutshena yona ukubuyela egemini yabona le nto sikhuluma ngayo lo mtshida lo yena ukhuluma ngane ngomuntu vele intombazana abahlale for 10 years sure Umehlula mfethu umfazi noma sihlalisana izinto ezimbili ezihlukeneyo. Kodwa mfethu kodwa yabona mina mfethu ngowami umfazi ngiyamazi phela mfethu yabona sifane singamajita mfethu kodwa fasoba mfethu nawe ufuna ukuqabele mfethu yabona udlala ngane zabantu mfethu ngoba phela nawe mangathi ngitshele mfethu uthanda ezingaki kulezi ngane zakhe over 100 ngithanda zonke thanda zonke ingaseli ingalento mana Bhekzini yabona Bhekzini ngizotshela majita ngizotshela into eyodwa singamajita sahlukumezeka mfethu ethandweni yezwe lonto leyo phela ayinakekile leyo nto yezwe ayinakekile leyo nto leyo thina mfethu mangase nje ahambe mfethu nangu Bhekzini uvule icala lapha nathi ulimele lingazokuthula kanje ngafika amaphoyisa amhle kodwa hawu umfazi ukwenza nje uyayizwa lonto leyo sengisho ukuthi uma ungazihambe yombopha ayikho into engenzeka mfethu hayi bafethu bendizokucela Mthizozo ngaphe sombopha ufuna umbopha mina bafethu lalela mkhathele kuqala wangishaya ngempama wanishaya ngenduku uyangikorobhisa ngoku uyaphinda undenza kanje hayi ngeke bafethu ndiyombopha lalela mfethu ayikho into ezokwenzeka yazi uthini mfethu siyahlumezeka thina labo manje ngobe kwenzeka kanje ukube wena ukwaphingisela mfethu ngiyancoma into yenza ukuthi uvela waphuma wezala ukube waphingisela umlimazi yabo kuzobe sethiwa manje wena uthuluhlumeza abantu besifazana akusabheka ukuthi iqale kuphi le ndaba yizwe mfethu ngeke hayi mina mfethu mina njengakutshela lona mina Bhekzini mfethu ukuthi hayi mfethu abo impilo nje mfethu wena lo muntu ubuyambona uyazichaza nawe izitori esezikhandile kwizinto esekwenzele zona mfethu yabo next time uzokubulala mfethu wena njengoba somshiyile kanje wena ungazama enye indlela mfethu ukukhohle ngaye bafethu anithena nizamele indaba yendlu mfethu soyihlanganisa ngisemathandweni njengamanye intombi engiyitholile se-Cape Town lokhu nikhuluma lezi inkinga ngimosheleni asambe nishawa umoya Hello Themba. Ya imini uSindi ngiyacela bandla ngilanga kini cela uphume ngiyacela. Ngiyacela. Ngeke ngithathe isikhathi sakho sonke ngiyacela. Ngiyasheshaka. Sendifuna Themba neza. Ngibona usulokuthembanisa ngathini kuwena Usalapha? Ya ngilapha ngakuchaza ukuthi wena ngisakuthembi suqhamuka manje yonke into isi-right thembanisa ngashisa ingubo zami laphana ngisakuthembi kwakhona nje ngibula ngizokholwa kanjani mhlawumbe uhamba nalezi awufosiwe abekho lapha mhlawumbe uhamba nalezi ngane la ufuna ngikhulume sinambamba ngizothini ayifuna ukushaya inkinga yakho nje Themba nami ngiyezwa indaba ezibuhlungu so angazi ukuthi ngizothini uthiwa nafeba kanjani bla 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 yabona nje le asingayikhulumi ngoba inhliziyo yami ibuhlungu mana Sindi ngithini mina kuwena ngathini Sindi ngachaza ukuthi abantu bala abangifuni bazama ukuthi nje bangimoshela igama lami yizwa lonto leyo abangifuni bangikhuluma kabi yizwa lonto leyo futhi amantombazana akufuni nje amantombazana la endaweni ile nto engayazi nami shuba sebenzisa amantombazana phela kuze bengiqhathe ngawo angitsho yizwa lonto leyo yebo kodwa futhi angazi yazi nami angazi ngenzani lokhu ngichaza kwena makuchaza ukuthi angizwa kahle into yizwa yabo angisakuthembi angikwazi uzokushiya kanjani endlini yami ngazi ukuthi ukwazi ukwenza into njengalezo ngileka ngicela ungithembe ngoba Themba angikwazi ngibrayibha ke manje ukwazi ukuphila phandle kwami yabona nje uvinjwa yini ngikukhumbule yabo
ngikhumbula angazi ngathini kodwa nje yabona nje ngiyakuphupha nje ukuphupha Yabona sindike manje yabona ngithatha ngidlisile ngisoba yabona njalo manje siyangibribe manje yizwa lonto le uyangithanda kakhulu mana azikho lezi ngane la hayi ngifela ngoThemba nethi hawu kakhulu Themba nethi hawu Themba nethi angizwa Themba nethi hayi yo angithemba nethi kuyaxaka ke lokho yabona lento okufuna ukwenza izinto ongayijwayele mina bengazi inkinga khona la eroundini hey wo umuntu ofanele ufike ngabo 5 ngoba uthe usukile lapha ngabo 3 ekuseni esuka lapha eCape Town yini manje bambili mangifona futhi fona asayibambi kwisimile madoda balisa musungenza kanje hayi mpima hayi kwenze njani manje sivumane kahle ngafaka imali lapho e-wallet wathi uzofika usugibele ebhasini mase ebhasini ingcingo ivalwa yini manje o10 manje ebusuku ngazi noma ngenze njani manje ngilala noma ngenze njani mawuthi vele ingozi ungitshela konke enzekile ngale angazi kwenzakala njengamanje hayi uthi vele usukuvala ifoni nje angisazi manje kwenzakalani noma uthi usushintsha ingqondo ke ngibuyisela imali yami le mali ngisebenzela nzima kapalisi ngicela ungisize bandla ungangenza ngicela ukuthi ubuyise nje imali yami uma uthola level isimile le ngicela ukuthi wazi ukuthi imali yami ngiyayidinga uThemba Netha uyayidinga imali yakhe please eish namhlanje ngizolala ngi-right ngibuka manje ngilala ngedwa ngathi ngesinyama kufanele umuntu avele abuyile emakhaya kuye ngokhotho noma nayidlozi ayikho lento eish hayi ngizolala hayi ke ngizoyenza ubalo Amanda yebo ozo ngivulele hawu ebusuku kangaka Amanda indaba sawubona sithandwa sami hawu sithanda sami uqhamuka manje ebusuku kangaka ngoba mina ngikhulume nawe indaba ukuthi kufanele kufike emini ngoba unengane ebusuku ngani ishino bani hayi bo Themba ingane ngitholela u-anti ukuthi ayigade nje khona u-anti ngimthola phezulu ogade ingane vele ngamtholela yona ukuthi ngathola yena ukuthi angigadele ingane ke hayi kahle Amanda emini uhlweni kumthola omne bengidinga ukubona emini kahle emini phela bekangekho ngithi mina ngimthole manje ngase ngithi ke angikholwa ukuthi sithanda sami sizoba nenkinga ngase ngithi ke ngimshiya nengane ngase ngizuzobona ngathi bengisi uzojabula ngithusa ukuthi unqamule ebusuku ngo10 nje usuka lapha lo hlela khona ebusuku awusabi ukuthi uzobona Themba Netha bekumele kufanele kutshela ukuthi ungihlangabeza hayi uyangithusa ngeke kahle masiqala ukuthandana ngakutshela ukuthi azivumelane uvele usuku ufike nje noma yini wenze kanjena no hayi angiyezwa kahle hayibo wakhulumisa komuntu nje bengalindele ukuthi kuzofika mina namhlanje bengilezi uzofika emini manje uphume ehluku emini nasebusuku ngoba usuku olodwa into enzakalayo la Amanda yabona nje la kwanxaka kunemithetho yakhona uvele usuku unxaka uThemba Netha uwena unxaka ngunxaka mina hayi Themba bazongimangaza unxaka yini inkinga ngoba phela sengifikile bese ngijabulela ukuthi ngifikile we usithathe ephike le mali bukhala ngayimini ngidinga imali ngidinga ukuthi phela sambe sazokhuluma lokho ukuthi ena u-anti ngimtholile ngoba mina ngize ngatshela ukuthi nje awusezi u-anti ngimtholile u-anti ukuthi angigadele ingane wathi-ke uzongithatha kabili ngoba uzolala naye ebusuku okusho ukuthi usithatha lo mali uzothathwa kabili wena cha phela bengisazocela kuwena imali ukuthi ungikhokhele hayi ukuthi sengikhokhile angakakhokhi hayi uthini mina ngani ungashiya ingane uzofuna imali kumina ngoba wena uthi angizokubona nje hayi ngeke hayi Themba musukudlala ngami mpimo musukudlala ngami kanti mina ngizama imali ngiyithathaphi mina imali awunamali futhi unjalo nje mina bekithi phela uzongisiza wena ngokuthi-ke ukhokhele u-anti lowa ngoba phela uthe wena angithola umuntu ozongigadela ingane ngamthola umuntu ozongigadela ingane ukuze ngize ngizobona wena okungixakayo ukuthi manje yini-ke sikuphatha kabi kule nto yonke Amanda yabona uzongi-edela stress ke njengamanje wazi kahle ukuthi ngimisiwe emsebenzini uzungifaka endlekweni manje uzokhokhelwa ngani lo anti ngoba untshela uma uchaja kabili bekuyinkinga emini angitshena ukuthi bonke wenza kanjani thole noma ihlobo zakhe ezogada ingane usuthi manje uchaja kabili kufanele khokha uThemba Netha futhi
Thembeni Themba usukuba njalo. Ngiyazi mina ukuthi uzoyenza iplan angithi. Ake phela wathi wena ngithanda nabo bonke unzima ngalo. Eish, Azo zonke inkinga zami. ngasho njalo. Ayi uzala nawe. Uthole lento oyizwela. Hayibo. Lomfazi seqala ungena zezitayela la ekhaya. Ekseni njena sevela vuka wetaka eminyango. Izolo kade nikhuluma naye ngoWhatsApp namhlanje uvuka ekseni. Andiyazi le nto mina. Andiyazi serious. Asithando sami ngikho right. Nokuthula. Ekseni kangaka songatshela mina ube ukho right. Hayi nokuthula uziyeke lezitayela zakho lapho. Mina baby angazi noma ngijabule noma ngikhale yini. Hayi ibambe lapho ke nokuthula ibambe lapho ke. Ungalinge njena. Yini ekujabulisayo, yini ekucabukisayo ibambe uloko ngikhathele mina ukhalelwa nguwe. Sesekuseni kabi nisafuna ukucacela inhliziyo yami. Ngiyasola ukuthi ngikhulelwe. Ini? Uzoziwa nje yini wena? Ini? Sothi ngikhulelwe. Hayi. Nokuthula umdala wena awungeke besakhulelwa wena umdala kabi la kimi mina ngiseyingane uyazibukela nawe sonke lesikhathi ngilela ungaboni ukuthi ngimdala hayi ngeke besamikhulelwa wena ngeke ukhulelwe umdala kabi nokuthula kunini abantu abakho badala ngamadoda amadala hayi ndiyakushiya mina ayikho nje ubelekela ukondla ke nje kona abe into ngazo wena ucabanga ukuthi ungabe sakhulelwa ngibanjwa yini ukukhulelwa libhungwe ngaka umfana lo niyambona usafanele ontanga bakhe umkhathi isikhathi wena utshutshulana sengathi mina nami ngizofuna imali kuwe ndaningezanga kuthandana nawe ndangakuthanda nifuna imali yakho awunaso isikhohlakali wezolana wena Tatazela noqhile ahwe bafana wenze njani utatazela noqhile ahwe bafana wenze njani hayi utatazela noqhile suwanini madoda ahwe bafana wenze njani hawu hayibo ngibona insizwa hayibo ngibona Themba hayibo umlilo hayibo kaba uhamba kanjani hayi kancengeka kaba hayi ngena la ubaba yiza hayibo ngizwa ngiqhamuka ngale bathi usemfuleni la ezansi hayi inkabi mfethu ubene nentombi izizwe ukuthi hayi inkabi iphumile indlela obiza ngayo intombi la emfuleni le zikhamazi kumele ukuthi zisho nini ukuthi hayi nangoku usefikile umlilo yasho imizi yabantu sibiza ukuthi ikhotha ngitshela uma ngalo mlilo yabona ngikhumbuza mina ngekhathi zami hayi ngoba nje sengadlala abantu kanje ayi madoda wenza njani ngoba ngizwa bethi le emazweni koThekwini eseThekwini ngehlile ngifike izolo ngifike izolo mfethu ayiThekwini ngihloli ngiyaluza loludaba ukuthi buyi kodwa manje sengicaba ukuthi ufike usuyakhala hayi iThekwini ngihlolile mfethu lengihlolile iThekwini senza njani ndoda yamadoda anto lensayibambile la emakhaya nawiyazi emlili la esebahamba emlilo enqhuquzela mlili hayi buyi yabo awuphinde ihlabe le ngoma ithile ngoma musisha tatazela noqhile awuqhile hayi mlili ayivela mina hayi yabona musushaya kanjalo hey madoda phela kusho mina unqaka inkinga zothanda ntombi zambuke zemjeqeza umthamba ne ngiyatshela ngifikile eThekwini ngiqhaphazisa ngamosha ngoba ukhala kabi hayi ukuthi bangihlolile kwafika ingane laphana ziningi izinto zenzeka mfethu mina ngazi ngisokana yabe ngiginqa mfethu sukela la yabona lo mfula mfethu intombi engiyeqeda mangase sizwe umthemba neso chitheka amabhakede wenzeka yonke into hayi njengoba sengidlala ingane zaseThekwini njengamanje
Uyabona amadanono bafo. Hayi ngiyakutshela la ngiyajabula ukubona mndeni ngiyakubona ngiyajabula mina. Ngingathe ngizile impela kuthi ufike la mase ngibona kusazoba mnandi. Hayi imlo hayi sengiphakathi kodwa mlilo angiplanile ukuhlala kakhulu la emakhaya. Le mpilo la emakhaya imile mfethu. Manje kwenzakalani ngimsebenzi usebenza kuphi? Yabona lana bafo. Sekwazi kwabizwa ngisho inkomo ngamakhwantami yona umsebenzi ekhona. Niyalusa mlilo hayi mlilo. Yena umsebenzi ekhona. Ungayivumeli lonto mlilo. Noma nasithi kunicikizela kodwa phela kubalekile ukuthi uphinde uvele nangakhona. Ubone abantu mlilo. Kodwa bafo yabona ngoba kubuya nina le mazweni nikhala kanje. Kunzima. Manje kusuke kwaphela umsebenzi kwafika lento ye-COVID-19 kwaphela umsebenzi. Lala ike yadlala. Kakhulu. Yabona abantu bengithi bangithanda amantombazana angishiya kwawona. Ngizazi ngisoka LAMANYALA. Vela ngishiya kanje mfethu. Injalo nje lelo. Hayi kuhle mophila mfethu akusikhuphuke phela selapha nedladini kwesana. Hayi asibabone. Ngoba bambele ibhodlela bafa asikhuphuke mndeni. Hayi sibangena. Ubhekifa? Ngifuna ubhekifa. Ngihlangana laphi nobhekifa? Uma ubona mina ubona ubhekifa wena. Ubhekifa umazi kahle ukuthi ukhuluma ngobani. Ngifuna ubhekifa. Awungidla ukuthula nkosami. Ungiphe nje ukuthula. Angazana bhekifa angihlangana nobhekifa. Ngeke ukuthola ukuphuma. Ungazaqoma manga wena nobhekifa wena nje. Anihlukanisa umuntu. Aningilalelanga ngisho mina ngithi indaba yena ayiphele. Ngithi ufuna ubhekifa la angiphume ngamphethe. Hamba umbuze emithini yakho leyisebenzisayo. Imithi yazo namakhathi ubhekifa kanjena kuhlukana nami ntombazana. Imithi ngithi yazona noma kungene kumcingekela endlini uma ungamtholi angifuni kwanto enzoyisola ngayo kodwa ungamtholi awumcinge kumtholi. Ngithi angihambi la ngene umcinge endlini. Webhekifa wena uphumela endlini. Ungamtholi nje uzoyisola ntombazana. Ngiyazi ukuthi umgqumile la. Ngiyazi ukuthi ukhona ubhekifa. Webhekifa uphuma la. Angithi udlisiwe vele. Hayi uyahlala. Ula ubhekifa. Wawukhona dlisho wena. Ubhekifa la phakathi. Wawukhona ngemdlisi. Angihambi ngamphethe ubhekifa mina la. Ngithathe phela. Ngicela ungikhiphe ubhekifa la phakathi. Ngithathe. Ubhekifa kuyayifanela nje. Ngicela mangabe uthola lo mlayezo bhekifa. Unokuthula lokhuluma naye. Lo ngasamfuni manje. Lo somdavaza wakhathala wasumshiya kanjalo. Osokufanele ikhusela ingane yedwa. Ukube yathi kunzima kanjani ukhulisa ingane ngingedwa ngizoyikhulisa kanjani ingane ngingedwa. Ekube ngangengedwa la empedeni senza lengane. Usubona ukuthi ngimdala manje. Angazi ngimdala ngenkomo yini. Ngicela ungisize kubuyele kumina. Nodade wenu uza lana kumina ufunana nawe. Ngicela ungisize ukuthi lo mlayezo ungithinte ngokusheshsha. Noma ufike nje la uyakwazi endlini yami. David, uyenza kanjani ngempela lento? No wonder abantu bebehamba la ngenyanga edlule behamba la emsebenzini besini. Abantu bungabakhokheli kahle abantu David. Kodwa David ungenzani uzothini labantu mabesiwa la besisa kwi-CCMA? Uzothini ngempela? Ngicela ukuthi kusasa ekseni ureportela e-office lami, kusasa ekseni ungalenzi iphutha. Ya mlili sesifikile uyibona indawo sihlala kuyona njani? Bafo ngiyibone kodwa manje abantu baningi la uqhathanisa nale emakhaya. Hayi leni ngishilo yabona Themba nguthatha phela ngabona uzoba nenkinga uma uzofika la kujwayela le ndawo ukuthi injani nalena. Abantu baningi ukhala lokhu ukuthi nje ngizoke ngikephe indawo ngishaya ukhalo ngigibela amagqoma lutho lisidala leso yabona mlilo ngizokutshela yona yabona nami ngisuke emakhaya isikhaya ngishile mase ufikela lapha kufanele ukugejile yabona mangabe wazana nami wazana uThemba nithe nje uThemba nithe ake la indaba kaThemba indaba zemakhaya indaba kaThemba nithe ya mfethu Themba nithe mfethu yayibona lonto le so manje bakwenzeka kanjena mfethu le ndaba yesipani mfethu yabona le ngisose ngaze ngisemakhaya kodwa manje ngibonile uhlala emakhaya kusiza ngalutho yayibona lonto hayi konqinisile inkinga ngabantu baningi Themba nithe mfethu nayi le ndoda le kuhamba kanjani amadoda nazoke mfethu hayi umlilo mfethu lo
umlilo mfethu indoda le la ngidabuka khona emakhaya. Ngiyabona. Okay, wathi khulu ngaba ngasemakhaya. Mfethu le ndaba ukuthi imisebenzi ayikho mfethu ngibonile ngizobulawa indlala ngihleli lana mfethu. Nabangani bavele bebancane mangabe usuke ushodelwa yabona nalutho. Ndiyakupha mfethu cabanga ke nami ngenathi ndiyafika ndonoka lapha endlini yakho. Hayi mandifika hayi kukhala ukhiya lapha. Mfethu akuhlawuzana nokuntshena njengamajidi ukuthi kunento kanje. Yiyo lento ukuthi ngavele ngathi hayi le mali enginayo ngivele ngisheleke ngishona ngasekhaya uyabona. Manje sengihlangana nabantu. Sengihlangana nabantu abadakiwe kona mfethu lona ngamazi mfethu uyangithinta uyangicaphuna mfethu akahle. Mfethu phela nami uyabona nje ngibuzaza ukuthi nami angayazi kahle le ndawo lena ufike ngizimele nje ngizipholele ngizibukele indawo nje. Uqala ngapha ukujwayezoba lo muntu ke wangibusha wathetha ukuthanda kwakhe kodwa hayi masidlule lapho mfethu kodwa nje kule ndawo yomsebenzi osho mfethu khona ipost engiyibonile kwenye indawo lapho mfethu kufunwa abantu wena mfethu yabo abana olwazi malunga namakhompyutha yabo. Usho kanje mana ke mfethu into yanini le mfethu into ndiyibone nene kungoba singakambe namhlanje isonto mfethu. Ngiyibone ngolesithathu mfethu kodwa ngiyacabanga ukuthi amathuba asakhona amathuba kufanele ngizame ngibone ukuthi izokwenzeka yini ngizame kanjalo lokhu kuyagcina ngalo wade mfethu ungakaya emakhaya hayi kuhle mfethu kuhle bafethu ihlalile sibukele intaba kanje ngiyasho njengamanje ngihleli nabantu nje vele abangayijwayele le ndawo mina ngizofaka ezintweni mfethu yabona wena phela akekho semthemba ngaphandle kwakho. Ngisho kanje le ndoda ngithi ihlala la kanti nayo ithi yafika. Yafika mfethu nafanele nje nawe mfethu kodwa nje basithethe umthembana mfethu ngicabanga ukuthi zonke izinto zizoba right bafethu. Injalo nje bafethu asithi heleke shone ngala madoda ngasendlini yami izishelele mfethu ndashonda khululeka Hey, oh Lord. Yabo sawubona bhuti njani? Ngiyaphila nawe. Wazwangisiza ke ngeke sengikhathele. Kodwa ngibona kambe mama. Unokuthula ngoba nangikwaje kule ndawo. Ngiyafika ngisuka ngabe emakhaya namaviki amabili ngifikile kule ndawo. Ngiyajabula ukwazi. Uba igama lakho vese? Abantu ngosiphamandla. Usiphamandla. Uzomuhle bosiphamandla. Hayi phela umuthi osancane nje unokuthula vele nje izinto vele uyayishisha. Sizongibeka endlini. Ngabe ungisizile siphamandla. Ngicela ufake inamba yakho ngesiphamandla lana. Okay. Wapi la yakho umuntu bezongiphathisa ngaphandle wakho? athi umlilo kodwa ngubona umlilo lo ushisa inkalo. Hayi la inanda bakubambile mfana bakubambile. Bese nidlala ngama nabasobane. Themba nithi Themba usangazi. Sima. So kinsuku umuntu uvukela ukuthi uyakeza uzohlala la ngaqweni mfethu yakifike yabona mfethu la yabona mlilo uzosho imlilo la sizokubasa la ayikho intokazi engadluli khona yabo awufuni ukuvusa ikhala kini uvusa umuzi kababa wakho uvusa ngiyancamela ngisho ukuphindela emakhaya ndoda makunje mlilo haya yabona mlilo la ngizokuthwasisa la mlilo uzofunda impilo la uthi kwenziwa kanjani yabona ubone ukuthi why ngiyiso awe kusama untokazi awe ma hayi amlilo ngiyamlanda mlilo angiyamlanda kancane sizwanga kancane mana khona uqhathakayo lapha yazakho amana uzobuka kusikhona kwakho lokuqhathakala akusikhona kwakho lokho yini leqhathakala no yazi ngizama ukuthi sihambe ngifuna ubuye uze la ngikhuluma nawe kanjani yazi ngichazekile nje ukuqhamuka lapha ngiyafa ngaphakathi ngeke ngumele lokungikhala njalo ngikubona dlula la uyabo siswami ngiyasha uthando mhlambe ebuza ukuthi ubalo uqhamukaphi lo msethu uyasha uthando yabo unqaka lo phambi kwakho nqaka wani Themba nithi Themba nithi ale phela manje mina ngijahile ikhaya yami ngoba ngihamba lanje awukwazi uzwa ngoThemba nithi akazi mhlambe kukhuluma no lo muntu okuthandayo Themba nithi usuyazi njengamanje Themba nithi awuvele washo
Mlilo yazi. Ukuthi ngiyadideka nje. Ya, kufanele udideke nje mama udidekile ingakho ngithi mina kufanele vele wena uyelapha ejaldini lami vele ube umemo straight uyayibo lonto le. Unejalidi? Nginejalidi ntokazi ngiyakutshena mandisi. Njengoba uhleli nje umlanje njalo mangidlula ngumsebenzini wena umlawo unejalidi. Ngizobona lengeliso wena yazi njalo uma udlula ubusisa umoya wami. Wena namhlanje ngiyasho ukuthi no ngizoma la ngizokulinda uzodlula. Oh ungamami Themba nethi njengoba ngishilo mina ukuthi ngijahile mhlawumbe ngingadlula wena usabi kumileke. Kuze kube yini ntokazi. Angiphela wena uthi uzohlela umlaveli. Kodwa ke phela yazi ke noma kuyinamba yakho uyabona. Kodwa yazi ngijahile nje ngiphuma emsebenzini nje ubona ngiphethe ngijahile manje uma ufuna inamba ngikhathalele yonke lento le ngiphuma emsebenzini. Akutheni mleli. Sozuza indaba zabantu abadala mphela ozosamba uzoyibona le nto. Awuthipha neza. Come on, Spark, come on. Hlala khona la. Ngikhathalanga. Bonga muntu wasenzini mama. Hayibo. Oh, Ngangisiza kodwa bezophathiswa bakubaba ungekho. Phela imali ngihamba nje endleleni abanaki nokuthi yini ledlulayo abangiphathisi and ngisindwa ngalo mzuzu. Phela mina ngikhulelele emakhaya ndafundiswa nje ukuthi hey, umuntu awuvele umdlule nje abexakekile. Umuntu uyamnceda nje ngisho ongajonganga. #ubuntu. Hey, Hawu nobuntu Sipha yazi unomuntu ngempela. Kanti Sipha kuphi ngempela emakhaya? Mina ngisuka khona ngapha koqwaqwa ngapha eStern Cape bona noma ukuvela ngapha nami ndiyafika abantu zozikhangelela nje okungamajobo. Definitely awukabi nabo abangani Sipha. Hayi babo nabo nje kodwa nje hayi asikaqhelane kangaka. Nami ke nje ngiyinkomedla yodwa ngicabanga nje ngingaba ihlombe lakho lokubambelela just to chill together. Yabo nje uma izweni nesizungu ufike nje sihlale sichillaxe sithulele ijuice yabona nje sibe mnandi sibe right ngoba nama nginamngani. Isizungu nje nami sengibulala Sipha. Shama kodwa avuthandeka Sipha. Hayi ndiyayibonga ndawo ndiyabulela kakhulu. Baba kodwa Sipha. Ngithandeka kodwa manje asundenza ndibe nenhloni mfondini. Ungabi nazi inhloni Sipha ngoba nje mawuphethe mina uzoba nje uphethe njeke mina ukuthula nomuntu alright kodwa uthi angibathandi vele abantu nje ngiyabakhetha abantu engibathandayo avo right shame. Ndiyazibongela my sister ndiyazibongela ndiyayithanda ndawo nokuthula uthanda nto ngokuthula wena. Nginokuthula. Hayi ndiyabulela thana kodwa nje hayi ndiyavuya kakhulu ukwazi nje nami ndiyavuyela futhi ubona umngane onjengawe njengoba nami yabo ixesha elinenze uthola uba ndizibhorekela ndazi uba ndizaphuma ndifike ngathi shothi senzovakasha senzomane ndivakasha apha xa ngekho nto ezomane-ke. Ngizokuthinda ngoba sengitshele nenamba yakho nje ngizokufonela nje ungamangali ngoba kuyimina okufonelayo. Ukhululeke nje gates are open, doors are open, everything you can think of. Sengicela indlela-ke sesinokuthula. Hayi bo kanti wena umuntu onjani Sipha la kwami akekho umuntu ovela ngene nje mesephuma vele adla ubulundele nje ihadi nje lutho. Hayi sesami njengenangqayo ngoba iyayithengisa dade imali. Hayi-ke ngibonga kakhulu Sipha. Ubonga mna. Ngizokuthinta-ke. Ubonga mna sesami. Uhambe kahle. Sizodibana emoyeni. Ake ngisothi imithwalo yami nami. Ndiyabulela futhi. Enkosi ngathi nisho njalo ngakini. Sadla. Yes, my sister nayo khona yakho. Ngiyabonga. Kwenzakalani? Ubuya ngaphi vele? Mangithi ngiyakhaya. Okay, uzothanda ukupheleza. Angisakazi ukugama ingqondo yami siphazamisekile ngikuthakaza ukuhamba kepha ngiyasaba. Leke ngizokuphelezela mina so bayagaba futhi. So bye. Sinkosazana lokho abawenzile. Ngiyabonga. Kuzoba right mahlala phansi. Angithi. Sukhala manje usuphephile la. Yabo. Mase uzizwa ngazo right mangitshela mase usenzokuphelezela ke usuya ke.
angakathanda ukugoduka manje. Akhuleka nami vele angijahile kangijabulisa nanokuthi sekhona omunye umuntu engimaziyo la ngaphandle kwabhuti yabo. Nobhuti. Yeah. Hayibo. Ngathi indlu yaThemba inetha nje le. Awu indaba uyamazi. Uhlangana phi noThemba? uThemba irazo yami mfethu. Irazo yakho? Yeah. Shithi umngani noThemba? No, ukuthi singabangani ubhuti wami sisuka sonke le emakhaya. Shithi maye ubhuti wakho nawe nje uyinto eyodwa noThemba. Hayibo kanti kanjani futhi? Hey, ungafuni ukumazi shefu. Kodwa manje kuyaphoqa ukuthi ngimazi irazo yami nje. Akalungile nje lo mfana lo akalungile nje inhlobo nje lo mfana lo kuyangithusa futhi ukuthi wakini yazi nje indlela owenze ngayo nje waba nje nale shining armor nje angiboni ngisho ukuthi uThemba ubengayenza nje lo nto leyo. Mhlambe indlela nina enembona ngayo la kodwa mina uyaphila. Konke engikwenzayo mina cabanga ukuthi ngikufunde so yena njengobhuti wami omdala. Yabo. Lapho ungayinika isikhathi usungimazi mhlambe yabo. Manje awufuni ukuthi ngitholele noma amanzi. Okay. Alright. Ngibambela la. Ekhaya uzoba right mfethu. Bayibona labafana nebekubamba ikhunza ubazi vele. Angibazi nje angibazi ukuthi bangiqhamuke ambonanga ukuthi baqhamuke nini phela ngabona ngabantu nje sebethushuka nje sebethatha ifoni. Yibo ngithi nami ngiyaphendula ngiyaqayela ukuthi hayibo kwenzakalani manje la. Bengalindele ngisho ukulindela nje ukuthi kwenzakalani. Kodwa khulileka bazotholakala mfethu. Yabo ngenzeka ukuthi umuntu uyafika kodwa le ndawo ngibona ukuthi incane. Ngishintshile le ndawo le. Ibinganjena le ndawo le. Yazi anginaso isikhathi esiningi ngihle. Ngithemba ukuthi uphekile lapho ngoba uyasazi izimpodlo sihlala sobabili. Hayibo, umpheka Themba wena. Mlilo. Hayibo mlilo. Uphuma nje kancane yini engibona ngamehla amlilo. Kwenza sithi ubalo mlilo. Yazi bengithi uyadlala ukuthi Mfethu. Uyamazi lo muntu mlilo? Mfethu ngiyamazi indawo. Umazelaphi lo muntu ngoba mlilo uno2 days ufikile la umazelaphi lo muntu? Mfethu kusho wena wasumlila akabahangule nje kulezi. Akabahangula. Bonke abantu ngabahangula ngawahangula. Uyamazi umuntu obelo. Uyakhumbula kuxoxela ukuthi nabantu bashisa ingubo zami. Nashisa ingubo zami ngiyifona ingubo zami. musungiphaphela bazokubuyela ngalamanzi. Mlilo. Ngithi umazelaphi lo muntu? Mina nashisa ingubo zami ngiyifona ingubo zami. Ngiyezwa lento. Musungiphaphela wena uzongiphumela la ndlela. Umlilo. Kwasho ingubo zami nje sizofaka umuntu la. Lo nto obelo ngikhathelo yena ngifuni kakhulu. Ukhathale mina. Ngizokunika into yokukhathala yimina. Ungangijwayeli kabona manje. Uyabona. Uzoshisa zona lezo ephopheni. Uzoshisa. Ngiphinja yakho. Mina ngikulimaza kabi. Hawu. Razo. Aphuba mthimbani zolala shimane vuka hayi vuka sekulala kulesikhathi la ngavuka manje Indrazo manje indrazo ayikuseni ngalokho nje razo yazi mlilo mfowethu hayi ngathi ungiveni isimnyama nje senzeni mama yabona nje abantu abangaziyo ukuthi mase ngalala ngilale ngedwa kanje hayi lokhu ufekile nje ayikho into ekhanya engibona yenzakala Razo mfethu ayikho lonto mina ngiyiboni kanjalo Razo ubona kanjani mlilo hayi Razo sesisuwale emakhaya Razo na ngicela ukuthi Razo la wena uyabanakhuza la uyayidalela amantombazana ngiyafika la Razo kwenzakalani inini izolo ngificela ngomuntu Razo azongimoshela umuntu lowani umuntu ubona ilangani ihlaza nganani ibona ihlaza nganani Razo la muntu ucabanga Razo ubengayishanga ukuhamba Razo ucabanga ubengayishanga ukuhamba ngitshele kamnandi ukuthi hayi ngiyafuna ukuya kubo uzolala kuphi lo muntu uzolala kwaMthimbani la ngani obihlaza kanje ilalela lapho mina Razo bengazi ukuthi iyona lengane leyo wawungitshela ngayo ukuthi ngigejene ngayo hayi akusiyena umfazi lona ngizokutshela mina ngikude ukubona into umfazi noma akusiyena umfazi yabona makhulunywa ngale yangane ngiyibonile yabo le biphethe amafayeli yabona le yangane le uyabona ingane le yana ephumelele empilweni yenza umsebenzi uma ufuna ingane mfethu ufuna ukufuna ingane nawe ezokudonsela phambili yabo
uNdobeli wenzani wazi uhambe bangumsindo la Arazo phela mina angimazi wena umaziyo futhi njengoba usho kanje angazi mina angazi ayabona kodwa hayi mfethu hey sasivukeni awufuni sithi shelele siyangale phela kuseyile manje sihlambe shona ngale mina ngeke namhlanje uzohlala la endlini mhlawumbe izobona omunye futhi hayi ngisikhipha stress kancane angiyeke kanje na ngoba wena uthi ubani umhangi wena intombi zayizela araza hlalani-ke ningashili ngeke niqonye ngisaphuma mina ngizodoba nami ngizosala ngibona yenza njani la endlini ngeke ake ngizame ukufanele uSipha. Hello Sipha. Ngiyaphila njani wena? Ubhizi ngani lapho? Ngicela uvelelani. Ngifuna nje sikhulume nje ngakutshela ngathi yabona nje mangidinga ukukhuluma nami into ngase ngikhulume nawe futhi mawudinga ukukhuluma ngakhuluma nami. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Sipha okay. Ngizokubona. Kusasa iba nami kulento engizoyenza ayikho into engizoyenza ngithwele kanzima. Ngilithwele idombolo kungaphekwa manje. Lelo shini mangigcobisa ongafana ke yiwena nje. Naleli jazi leli kuzolithwala. Kuyifakile nje kungena enkingeni athaphumanga. Uthanda kungathanda kuzozwa mina. Ngoba phela le ngane ezophuma nagcina eyondle. Angidlali kanjalo. Shame. Uthi qambe vula mina. Yobe sekhulile ingane yami. Ubheke ifafuna ukuthi azama nje kune stress. Yakuzolunga. Ngiyacabanga usenze njengamanje. Khosiba nami. Uzwe nje ukukhala kwami uSipha. Yena ngimthandile ngathi right. Uyibhobodlelana khona kodwa phela sifuna wona amandla wethunyana yakhe ndisiyenza. Sifuna lesi sishaya saqhuma mthethweni. Oh bathi uMandisa azi ngiyatatazela nje uMandisa ngazi ngenze njani noma ufuna ukuphuzwayo kodwa manje nawe lempilo ephilayo ngazi ukuthi uthanda ukuphuzana kodwa ngiyajabula ukuthi ugcina ufikile la eJardini. Hayi ngangithelela khona ukuphuza noma yini. Uphuza noma yini? All right. Awuthi ngibheke. Manje ke ngithemba netha wakhona yilo ngijalidi. Themba netha yini ijalidi leli? Ish. Hayi ngiyabona impela. Ish. Manje awusho ngithemba netha njengokubuthi ngithi la endlini ke ubusho ukuthini ke? Awuchazi. Hayi bengichaza ukuthi ufike la yazi sekwenzeka inkinga phela la yazi. Inkinga yani. Khona umlilo la ngihlala nawo umjida lo wangasemakhaya uzovela waphuza yonke into lapha nefridge. Yabo. Hayi ayikho inkinga. Nawo. Ngiyabonga ukuthi ufikile la eJardini phela manje awusho unginikaza nini lothando lwami engifunayo kuwena nginikeze Mandisa. Ngiyayicelela nginikeze Mandisa uyabo. Mana Themba netha. Ngiyayizwa yonke lento oyishoyo mina. Mina ngithanda into eqondile nje. Awuchazeke ukuthi nje inhloso yakho nje ukuthi nje anginezele uthando. Uhlose nje ngami. Hloseni. Nhloso uthando ngifuna ukuthi mina nawe sithandane impilo uzithatha sibeke la kufanele sibeke khona. Thina njengamanje sibheke imanje ukuthi mina nginawe yonke into eright eyibolo ndo le. Wena ke nje ngoba uthi impilo izothatha sibeke la ethanda ukusibeka khona. Awuchazi ukuthi nje wena mhlawumbe mina nawe ufuna ukuthi impilo isibeke kuphi nje. Obvious Mandisa. Obvious yabo ukuthi phela mina nawe sibe kanje sithandane nje yabo ilokho mina ngifuna sithandane mina nawe yabo. Mhlambe ugcine uma wengane zami uyabona sishadile yebo ngikhuluma nje ngicabanga ukuthi ufuna ukwazi into njengana lezo kodwa nje umthemba nethu uyefela ngawo mina Mandisa mangase thiwa ke ngiyakhuluma ngiyakutshela kwenzakaleni bangihlukumezile kakhulu abantu besifazana othandweni ngendlela ukuthi bese ngililahlile ithemba bese ngithi nje akekho umuntu engomthanda so ngihlangana naye ngiyabuka ngithi abantu besifazane bakanje bayibolondo le kodwa manje nakho ufikile wena ukhona njengamanje walivuselela lelo themba lokuthi ngakhona umuntu onothando lokungithanda yabo njengoba ngumthemba nithi ngoba nje abantu besifazane bebaningi kanje lana nje awuchaze nje ungitshele nje into ethandayo ke nje ngami hayi siningi kakhulu yabona nje isimilo sakho nje nanokuthi ke nje uyangisebenzisa manje phelile 2 weeks ngibhizi ngifunana nawe phansi ngishona phansi kwakhona ukuthi ufike la endlini kube angazi kube nzima
Yabona-ke nje mina Themba Netha ngine-career yami ekumele ngigxile kuyona manje nje ngizwana nento eqondile nje. Manje wena wenza ini vele empilweni? Awu. Andisa manje ukhuluma kanjani manje? Manje ukuthi ufuna into eqondile uchaza ukuthini ngami manje? Cha mina ngizwana neqondile ukuthi mhlawumbe nje ngenza lokhu nalokhu ngoba ngitshela nje ukuthi mina nge-career yami ngigxile kuyona ezinye izinto bengafundi ukuthi ngize ngigxile kuzona ngoba ngifuna yona nje iqonde. Awu nika uthando unxaka nika uthando Themba Netha ngiyacelela lokho kunye sokukhuluma kuyona masisazana kahle wena ngicela ukuthi unginikeze nje uthando. Hayi okay ke Themba Netha ngiyeza lo thando. Awu wadla nxaka wadla ntombazana bukaza mjeqeza ntombazana mqoma umotoda ungadla mina. Awu inkinga zothanda awungadla ngiyabonga sisiwami. Ewu yazi ngiyajabula manje isuku zonke ngizwayo yazi. Ngiyabona njengamanje ungibuzile ukuthi kahle yini engifunayo nansi into engifunayo eduze kwami uyabona. Awu mina kancane yazi ngazi ukuthi la umakhelwane bayabuka lapha. Uyapho. Hawu unjani Mlili? Ngiyaphila. Kwenzakalani ngibona umbhalo? Awuthi mhlazi ngihamba ngedwa nje mina. Yibo awusabi ngamahlezi sibalaba bambamkhulu. Angisabi nje hloba nje wena ukhona uzobe bodyguard yami bangibambe wena ufike uzongiseva futhi ngaqala. Uyonira. Yibo cabanga mina solo ngibona emva kwalento eyenzakalayo lapha ngiyenzelo bazolanga sinawe wagcina nje. Akulona iphutha lakho. Akulona nje iphutha lakho uThemba uyaphapha mina ngiyamazi. Angimthandisisi nje futhi. Azibona isikhathi ukuthi wadela ukuthi yabo ngazana noThemba sihlala sonke yafika kwenzakala lento eyenzakalayo. Kodwa ukuthi wenzeni ukuthi wazana nale yabhari leyana nje ukuthi yadlisa. Wezo yapi ukhuluma Hayi kuthi angimthandi yabo nje kube ngiyakwazi ukwenza ngabe nje ngiyasisa nje igazi laThemba nje kuwena nje ungabi nje akaThemba. Kufanele. Tshela mina kuphi. Oh bengithi ngiyangale esalon lapho engisebenza khona ngoba ngibona isalon ngala ezansi manje bengithi ngiyakhona. Esalon futhi. Yibo ha. Yabuya ke la. Ayinqono usivele ngiphelezele yho. Bese shuthi ngezinto umfihlela zona. Ya manje seyaza ngijabulisa lezi ndaba ongijena zona yazi inhliziyo yami iyagxuma iyagida njengamanje kungijena nje. Uyabona? Uyabona nje. Kodwa ke phela manje masebuka nje nafanele kuvele kumoshakale kakhulu manje. Mana phela phela Themba Netha chazela. Mina phela ngisayivathini yabo ngisayigcina. Manje bengakabi ukuthi ngibe ready. Ngaze ngabuseka yazi into ekhuluma iyangidaza la emadlibeni enhliziyo yami. Okusho ukuthi nje uqala ngami kwazi umuntu. Umuntu engigcinelene umuntu yabo oqondile wazi ukuthi ufunani. Owazi ukuthi ufunani. Themba Netha uyazi ukuthi ufuna nazi into efunayo phambi kwakho. Cha phela mana phela chazela umuntu engimfunayo mina umuntu eqondile manje wena seqala ukwazana manje yabo wasakazani kahle. Manje uzokhela vibe yami ibulala vibe yami. Hawu ngithi manje la ufikile la endlini uzongicrown manje usowenza kanje. Phela Themba Netha manje kumele ukuthi sijahe izinto yabo. Mina ngiyakutshela ngisayivagine ngigcinele umuntu oqondile. Kodwa manje impilo imfishane manje semasoluku sikuyabona manje ngenza kanjeni uyabaleka manje wenza yonke into. Akwesizameke soshiyela khona kodwa wazi ukuthi nami mina ngiqondile ngifuna wena. Cha boke ngizingwazi ngempela ngiyaqala ngisho ukuza la endlini yakho manje sekumele senze hayi ngiyithini ngithi akhambi kanjani. Mandisi shuthi sokwenzani sohlala sibukela TV nje kanje. Phela naye yona inkinga singayibukela. Hayi. Asikhathini sona lesi. Phela ingane ngendlela ezenzakala kancane kusayingane khona ngibonile. Shidaka. Kobonakala. Futhi ingane zona engiyithandayo ngoba ayi cha zona ziyagijima embedeni ngathi amahasha. Oh ngahle kuyena lo. Ngena. Unjani namhlanje se? Ngiyaphila unjani wena? Hayi khona nami philile nami wethu. Ungcono. Wafika ngokusheshsha yazi? Kaloku xa ndibiza ngokwenda ngaphinde ndithini. Usebenzile ke wafika. Ngiyakhala ngathona sesamdala. Khona nje ngifuna sithi kunginqomuza kodwa ke ayengithelele kancane idrink uphuze. Ya sino sami. Ngiyabonga nje ukuthi gcina ungiphile lolu thando lwanginikeza nginqaka ngilutho umuntu kazana. Nami bengathembi ukuthi ngizoyize la ejardini lakho ubone bengazi kube ngicabanga.
ejalidi lami. Hayi jalidi lakho fanele sekuze ngalibonayo ngamehlo. Ya kwanqakanqaka la uzubhilonga kanqakanqaka mina. Kathemba Nkosi yami. Hey, uzothi kaThemba nezi. Hey, asino sami kumnandi ngijabulile ukuhlala nawe. Usho wenza yini lapha emsebenzini? Sesikhulumile nje kodwa ngaze ngizwe wenza yini lapha emsebenzini. Ngimanager eVTG Tech. VTG Tech. Hey, phela unkampani inkulu baby. Uyimanager? Ngimanager nje. Sisebenza iminyaka u3. Unyaka zakho sekunyaka wesi4. Kahle bo baby. Yey. Ngimanager nje ngibona nje. Ngiyabona indlela userious ngakhona. Ani kubamba namafayela angithi uzovela ngishaya ngefayela ngishonelena ngosami ngibekwe yebo lo nto lo. Ngikho njalo takhona ngiyazwana nesiteqondile serious futhi. Hayi ngiyabona. Manje wena ke uthenza inkombe empilweni? Amen. Buzo ukuthi ngenza yini? Wenza inje empilweni nje. Mina baby ngiyasebenza nje. Umsebenzi masofikile ngenza umsebenzi. Yabo kodwa asingixela basibona imovie yabo. Okubalekile ukuthi mina ngazi wena yabo. Yabo asibukele imovie lapha. Yebo. Ngabe kusewenze njani ngempela umuntu wesilisa afune nje ukukhulisa ingane yakhe. Ngayi nje ngempela sekukhulisa ingane ngedwa ubaba yengekho. Ngayi nje cela ubuke phela. Akabuye kuzowondla ingane yahamba nje ushiya inkosikazi yedwa. Lento yamamuvi leyo kusiyodlala lapha. Usebedlala phela usuka serious indaba yamamuvi usebedlala. Yabo. Buka phela izinto enzenzayo ngabantu besilisa. Niyayibona wakhe. Mina nje ngiyenze ngimele nje ngiyenze siyibuke le movie. Ngikhulisa ingane ngedwa umuntu ade la engakabikho ingane mesikhona. Ngeke ngilunge. Sho nuba nje vele mawubuka imovie ukhuluma nemovie kanje. Bukani phela bukani. Themba ne sanqakanqake kazothanda. Mlilo. Wenze njani manje mlilo? Wenza njani mfethu? Wenza njani? Bonokha mlilo buzothini mangihleli nendlovukazi yami la uvela uyangena ubungifice Hayi mfethu nomuntu. Themba ne mfethu. Mfethu. Awungabjali. Mfethu. Hayi njalo. Asikho isidingo sokuthi ngilokuzana lona uMessi sinqakanqaka lona umuntu wami lo la esayidini lami lo umuntu esayidini lami manje ujwayele nje ukuthi awusekho omningi la endlini ngoba soke sibe busy uyabo. Hayi akuhlupha athi ngishiye razi. Uyabona kuyakhuluma awunqakanqaka azobe Hey. Kwenzenjani babe? Yenze kanjani yonke lento? Hayi thula. Usama akwenzakalanga lutho phela etheni. Hey, Uzoba strong nje kakhulu uzo. into ebuhlungu kakhulu kange bese ngasivikela ngayo yonke lento. Khohlwa ukuzivikela isuka. Akho into ezokwenzeka lasibadala masima. Ayikho nje into eyinkinga njengokuhlala wedwa ungabi nandoda. Ngazama la ukupenda, ngakhathala endleleni. Ake ngipende. Ngizama ukuqedela endlami mayibukeka kanje. Hey, wazohlupha wena thulu. Inisi akunzime ngalo mzuzu. Kodwa ke sothini? Awuyeka nomncede. Awuyeka nomncede mama. Kodwa nje hey. Ngicela kodwa nje mama ngayo yonke lento. Kodwa ngicela umncede nje ngoba kunayo kuphela. Hayibo. Wangisiza yazi? Ngakubona kudala unenhliziyo enhle wena. Ukhulekile kodwa ngale nto yenzayo vele? Hayi andaba. Hawu ngiyajabula baby yazi. Kwenza kantona.